ngiyibone nje ezinye iy'ngane zigijima ngithi kade mina uNkulunkulu ngabe khona leni emhlabeni ngoba angikwazi nami ukuhamba ngezinye iy'ngane. Kepha manje isizoguquka impilo ka-Owami ngenxa yomSamariya olungileyo. Lo mndeni uhlala eBonela eThekwini, endaweni eyenza kube nzima ukuthi le ntombazanyana iphile impilo efana neyezinye izingane. Singakuveza ukuthi ukwakhiwa kwendlu ka-Owami sekuzoqala kanye nomunye umngani wakhe abafunda naye esikoleni naye uphila ngokukhubazeka. Kuzoqalwa ke sifisa ukuthi siqinisekise ukuthi ukwakhiwa kwalezindlu lezi zombili ziyaqedwa kungakapheli izinyanga eziwu-3 kwezinyanga eziwu-4. U-Owami Mhlongo oneminyaka eyi12 ubudala wazalwa enesifo esaholela ekutheni kunqanyulwe ingalo kanye nemilenze yakhe. U-Owami ngamteta ngo-2013 sahlala-ke naye bekungekho nzima because besayingane kwaze kwashaya isikhathi sokuthi uyakhula manje usemdala sekuqala ukuthi kube nzima kakhulu ngoba manje uyasinda kodwa kumele ngimqukule ngoba indawo esihlala kuyona akakwazi ukuthi asebenzise i-wheelchair. Ukwakhiwa kwale ndlu manje kuzokwenza kube lula ku-Owami ukusebenzisa isihlalo esinamasondo. Kuba nzima kakhulu mengabe linethi izulu because akakwazi ukuthi aphume ayodlala nezinye ingane ngize ngithatha uplastiki ngimgqokise wona ngenzansi bese yahamba noma futhi kushisa ngoba kusuke kushisa la phansi akakwazi ukuthi ahambe futhi adlale yabo ama-challenge wona abhekana nawo lawo. U-Owami uthi uma ekhula unesifiso sokuguqula isimo sakubo. Ufuna ukuba udokotela khona ngizokwazi ukusiza uma wami ngoba udokotela uhola imali eningi futhi khona ngizokwazi ukumondla ngoba naye ubengondla sonke lesikhathi ngoba nginje and futhi uyangamukela kulesimo engikusona